never talk too early. Oh, indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Ngenza ukuthi umdavazo wakho maniphuzile impela nenza ukuthi kube right ekamereni. But what about the health implications? Share your story ku 0861 596 596. Dr. Nkosinathi Shabalala, welcome on Gagas. Kunjani Menelisi? Khamba kahle? Ngikhona buti, ngibingelele nefamily babi Gagas FM. All is well, and I can tell umlaleli that we are sober namuhla esikhuluma ngale topic and kumele masifika la sibe sober. But let me ask, is it normal to experience umdavazo differently if under influence? Menelisi, I'm always sober. No, ngiyasho nje ukuthi usisober, yes. Ngenza ukuthi umlaleli ngathi mase sisho kunye, yes. Ngenzela isicace ukuthi I'm always sober. Yeah. Yeah. Now indaba yobumnandi. Hey, ingena deep ke yona. Last week I think besikhulume ngendaba ye stress, you know, and sangenelela kwi cortisol. Now iyona hormone leyo ebizwa stress hormone. But now if ubuka ukuthi le hormone i powerful kangakanani, ekunciphiseni indaba yokuthi ubumnandi buzophumelela yini ekugcineni. Yeah. Le hormone as much as i1 I counteractwa ama hormones awu4. 4 hormones. Now kufike kube khona ama endorphins, kube khona dopamine, kube khona oxytocin, and then bese kuba khona I serotonin. Now ahlukanisiweke wona ngokuthi enzani ukuthi kube mnandi empilweni in general. And aphathelene even nanayo I sexual health ngoba aproducewa even yona I sexual health, some of them. Now if you look at dopamine has to do with the reward. It has to do with, you know, uphumelela empilweni ujabule. Makhamba kahle. Now if ubuka ke vele phela uvuthondaba yimpumelelo. So yona ke dopamine iyareleaseka even if kuukuthi uyafika kuvuthondaba. So that's one of ama happy hormones eseke siwabe ukuthi a counteract yona the stress hormone. Bese ba khona oxytocin. Oxytocin is called, you know, the love hormone. Yona ke it has to do with infatuation, it has to do with social bonding. It has to do with ukuthi affectionate kangakanani towards omunye umuntu. And ayigcini kuphela ekuthenini, you know, it's the social bonding hormone. Iya nasekuthenini iyasiza ekuthenini umuntu akwazi ukubreastfeeder, iyasiza ekuthenini umuntu akwazi ukuteta, and iyasiza even during ukuteta ukuthi accommodate ukuthi ukuteta kungabi nama complications. So that would be oxytocin. Bese kuba khona ama endorphins. So ama endorphins wona ke they are called, you know, ama hormones anakekela abantu abavamise ukugijima. Ngoba wona anakekela the pain aspect of things. Sure. And anakekela I-endurance yomuntu. So we call those endorphins. So if kuukuthi uzogijima for instance isikhathi eside, ama endorphins azoreleaseka so that you can sustain ukugijima kwakho and you can sustain happiness yakho whilst ugijima. Bese kuba khona ke leyo kugcina I-serotonin. Ibalekile ke yona ngoba it has to do with the mood, it has to do with ukulala, sleep. It has to do with ukuthi empilweni wena ngokwakho ucontent kangakanani. So yona ke I-serotonin. And iphathelene directly with depression, serotonin. I mean, we even have ama drugs inhibitor reuptake yayo serotonin so that ama levels ayo serotonin egazini azogcine, you know, normal. So onke lama hormones awu4, they have to counteract one hormone which is called cortisol. So yabona ukuthi stress sona sithanda ukuba complex more than ukujabula empilweni ngoba ziningi izinto engavela empilweni and ziningi izinto engaphuma within umqondo wakho, within ama glands akho enganakekela isituation yokuthi uzojabula ngandlela yiphiyona. And konke lokho kuphathelene directly with sexual health from foreplay all the way to uvuthondaba. Briefly nje kunormal ukuthi uma experience umdavazo under influence kube khona injabulo. Of course kuzoba normal ngoba utshwala, well, mawuthi influence Menelisi, it depends ukuthi under what type of influence. But ake ngikhulume nje nge-psychology in general. If uzosebenzisa something ezokwenza ingqondo yakho ifunctione, you know, in a different way, of course kuba khona ukuthi leyo substance, is it gonna be inhibition
or is it going to be enhancement in whatever you want to do? Yeah. And phezu kwalokho uyisebenziselani yo substance ngoba maningi ama reasons of ukuthi kungenelelwe ekutheni kusetshenziswa lezi zinto lezi esikhuluma ngazo. 0861596596 umdavazo wen uTipsy osoba share your story ku 0861596596 kwenzakalani kuwena share istory sakho experience yakho khona ke nodokotela to give expertise yakhe kule topic esikhuluma ngaye osukwini lwanamuhla. Dokotela, the word on the street kuyithiwa mawusuphuze ngabe iwayini liyehla liye lapha ezantsi kwabanye babasho njalo, abanye bathi hayi mawusubheme kakhulu ucansi ulifuna la noma ukuthi kukhona okuphuzile okuhlukile. Take me through dokotela ukuthi ngabe into engathi ke ikhona yini ele ukuthi hayi uma usuphuze kakhulu uma uphuze isiphuzo thizeni ucansi uzulufuna manje. Well, kuyahluka menelisi ngamunye umuntu. And njoba ngisho ukuthi ama illicit substances azokwenza ukuthi ube high okanye azokwenza ukuthi ube on a type of behavior. Kufika kube khona the element yokuthi uma usawaqala aya exciter. And excitement yakho ifinyelela nasekuthenini you will be involved in ama high risk behaviors when it comes to sexual health. Now of course uzolifuna ucansi uzolilangazelela, abanye babo they end up even doing izinto engekho semthethweni ezingekho legal. So leyo part leyo yama illicit drugs ihlukile kunale esifika egcineni ye inhibition. Ngoba manje once you reach a level iyashintsha yonke into, it becomes the exact opposite. Now you become inhibited. Kufana nomuntu osephuze utshwala kakhulu ngokweqile. Yeah. Abenzi lutho ngaphandle kokuthi ba pass out. Now passing out ke ikona ke lapho ongenela khona even ingqondo ukuthi there can only be so much of utshwala that I can take. It's exactly like onke amanye ama drugs. So kune level umqondo ongakwazi ukufunctiona ngaphansi kwayo, kune level umqondo ongakwazi ukufunctiona ngaphansi kwayo. So siyayibuka naleyo nto ukuthi umuntu uresponda kanjani towards using lezi zinto lezi ezisetshenziswayo. We live go TikTok indaba on Gagasi FM, follow that page. Ulike nje, you can touch the screen lapha ku like button so that ubekwazi ube part of a program. We also have a status ku Facebook page we show indaba with Alex Kamomeneliso Kandwandwe. As this evening I'm sending for Alex Mtiana. Sikhuluma ithinta umdavazo nano, do you prefer it when usober or tips and share that story so that nomlaleli uzokwazi benefit from experience yakho as nama implications athinta health as well as nama benefits ngabakhona manje ukuthi hayi ngabe ukuthi ke utips noma uthe ukuthi kancane kukhona ukuthi kuhambe kahle kamereni. Let me take uKhayilihle Zaca use Richmond. Khayilihle, welcome on Gagasi. Wala usoba futhi amenelisi ngethe. Okay, ngicela ukuthi ukushifta kancane nje Khayilihle so that uzwakale kahle uline wakho awumuhle kuze ngithole your story. Khayilihle. Yebo, uyangizwa manje? Yes, you better Khayilihle. Okay, ngicela ukubingelela abantu lapha e-studio nomhlonishwa uyihambele hlezi lapho umshiye ngishabalala. Dokotela, kunjani baba? Yeah, hayi siyaphila singezwe kuningi. Hayi bafethu 19 indaba hayi. Ngoba yabo mfethu ngiyasikubalekela ukuthi yabo umdavazo wabantu umuntu oyedwa noma nobabili nithe ukushaya noma nisopa awufani nje usuke nisopa. Yabo mangabe like mina according to my experience nje yabo ngengizizwe ngingaperform kahle noma ngingaperformanga kahle mangabe ngizoperforma ngiyisopa. And kunohlobo labantu ababonayo ukuthi yabo lo judging inkulumo yakhe noma indlela akhuluma ngayo bona ukuthi yabo ngokuzazi kwami mangiyisopa ngeke anele lo muntu ngoba naye kanye abale kanti mangamthola ngithe ukushaya hayi ngoba manje uma ushayile uba Springbok kwaye nakhona futhi awubi Springbok akusho ukuthi lonke uhlobo lotshwala noma ngeke ngibiza amagama khona uhlobo lotshwala oye uzusayo mangishayile vele liwise nje induku ngishathi uthola umuntu owakade amhalele kodwa nje liwise induku kanti khona lebi ongishathi kuthiwa kona ugoloko osima ushayile uzichayi ake ayila ngisho kuthiwa sengifile kuvutha indaba ayistil isamile into nje isafuna ukuya khona empini yabo. Let me hear from Dokotela Shabalala. Now lana ukhuluma ngotshwala ukuthi uma yena ephuzile
then uyakwazi ukuperforma you know there is you know a risk ngoba manje fuze ngabe uyakwazi ukuperforma uwedwa nje ungabudingi ngisho ubudinga utshwala so ingakho bengithe ngiyahlukanisa mina mangiyibuka yonke into ngiyibuka ukuthi okay yini isidingo ke manje sokuthi kube khona utshwala ngaso sonke isikhathi wena uma kumele usimele isimo ushama round awu 3 udinga utshwala kanti akaqalanga vele la akazalwanga ephuza so now kumele siyibuke indaba yakhe ukuthi imbeka engcupheni yokuthi maye semisa utshwala uzogcina edependa kubona uzogcina eba addicted kubona so asiyibuke ngaleyo ndlela bhuti yazo angilwe nendaba yotshwala ngoba ngisho ukuthi utshwala bona bungaba inhibition bungaba stimulation and vele ekuqaleni buba yisona stimulation but now inkinga uzogcina udependa kubona ngeke usakwazi ukufunctiona ngaphandle kwabo and there is not something normal and I know ukuthi deep down uyakwazi nawe lokho uma kukhona inkinga khuleka nje phumela obala ngikhona mfowethu sizokwazi ukuthi sikusize uyayithola zaca ngiyayithola ngisaze ngibuze nomama ukuthi yena ubona kanjani ukhona into oyishilo la mawuqala la wezaca wathi kuyenza ukuthi wenza umdavazo noma ke ukhona influence uwedwa noma unomuntu were you referring to ukuthi ushaya indlu abo wedwa uphuzile or not I know I wasn't referring bengirefera ukutheni mhlawumbe mawuwedwa nje usoba manginomama kuyimina kuphela osoba lo oshayile yena esoba okanye kuyena oshayile mina ngiyisoba yabo okay I know clarity ngiyizwa ku 086063839959 I'm checking your WhatsApp voice notes Angibingelele studio a very interesting topic today mina on my case I prefer doing it sober however if ngizo engage with like someone that's engamthandi ngaleyo ndlela leyo I prefer to do it a little bit tipsy so that ngizongiloke ngicabanga ukuthi angimfili and stuff vele ngipenetrate nje ngibe right yeah but if ngiyenza with someone engimfilayo and ngiba right manginaye yeah I don't mind doing it sober it depends ukuthi uyenza nomuntu kanje sanibona Menelis no dog eKakasini nabalandeli nefamily njengoba udog ejwayele ukuthi uthi sanibona nefamily Menelis yabona mina mangizoshaya akusiyona utshwala akusiyona into yami but mangizoshaya iSauvignon Blanc iwine white wine Sauvignon Blanc mase ngizoshaya amanathi hayi amanathi lawa adayisa lapha emarket lena uthenga emarket naye la manathi lawa adayisa kule store yabo le store esibhawula ngokuqala ngo-W esibiza kakhulu ekhona isitore ama hazelnuts ya ngishayela amanathi hayi mntanami yakutshala hayi kuyafiwa Laphazi ngithi umthavazo bethu umthavazo nje ukuthi kwesiphi isimo wona hayi alright kodwa ke mina ngo-enjoy kakhulu if ngiyidlela ukuhlaza ugwayi ngidlela ugwayi ukuhlaza hayi la ngo-enjoy khona kakhulu-ke umthavazo ulindo uzonde emishizini Doc enakama WhatsApp voice notes amathathu your take but let me put this disclaimer we don't discriminate anyone ngokwe socio economic status sakhe Dr. Okay now Menelisi ngiqale ngokudalula ukuthi lama hormones awu4 kahle enzani now awuthi ngibekele umzekelo kulobhuti oqala ukuthi ngoba yena esho ngalendlela asho ngakhona sometimes yes uyabudinga utshwala well uthi akaphuzi sorry uthi akaphuzi kodwa yena ngokwakhe sometimes uba right kuya ngemood yakhe kuya ngento eziningi lama hormones awu4 asiqale nje ngemood imood now imood inakelwa iserotonin now imood ibalekile when it comes to umtavazo you have to be in the mood noma ngathiwa umuntu uthini noma ngathiwa kwenzakalani you have to be in the mood noma ngathiwa agitated noma ngathiwa uthi ufuna ukupay revenge noma ngathiwa uthi ujabule but mawukuthi ufuna uengage in umtavazo you have to be in the mood for it ukuze kuphumelele yonke into uzosecreteka iserotonin for you to be in the mood for it now bese kuya ngokuthi ke if kukuthi sekumele kwenzeke lokho kumele kwenzeke uyayizwa yini ipain or not ngoba kuya depend
tight kangakanani umuntu umkhulu kangakanani mayengena kuwena kuya depend mawuzozwa ipain kuzoreliseka ama endorphins they deal with pain now ama endorphins mayereliseka as uqhubeka kuya depend ukuthi umuntu wakho wenzani ngaphakathi kuwena you know unyakaza kanjani bese kusecreteka ama fluids bese uba manzi and if sekumele ufika kuvuthondaba uzofika kuvuthondaba bese kurelease idopamine idopamine like I said reward and then masufuna ukufila ngazathi uzizwa usothandweni ufuna ukumbamba umuntu wakho ufuna ukumsondeza kuwena kuzoreliseka ioxytocin so uyabona ukuthi onke lama hormones abaleka ndla yiphiyona so kuya depend ukuthi wena ukusiphi ispace and ukiphi yona irelationship ngoba akhona ama relationship affectionate akhona ngekho so if kuuthi relationship is not really affectionate and anikhombisa ukuthandana then oxytocin angeke iziriliseke ngendlela so of course angeke kuze kube into ephelele 100% sure so ingakho ke ngiwadalulile nama hormones so iloke engakusho ubhuti oqala ukuthi vele imood it counts ekuthenini umdavazo uphumelele and get depend wena as umuntu wesilisa ukuthi ufila kanjani tusam lapha ababili ukhuluma ngogwayo ohlaza as well as namakinado omunye umlalela now ugwayo ohlaza wona ufana exactly with indaba yotshwala ngidalulile lento yokuthi illicit drug can be an excitatory effect or it can be a depressive effect so nakhona kugwayo ohlaza if so uchamazelela then uba the opposite eqaleni yes uzizwa ngazathi hey uqanda empedeni uzizwa ngathi uyashisa ulufuna all the time ucansi but mayike yanyuka leyo nto egazini ekuthiwa iCannabis yaba above a specific level then ikushutter down then uvele ube nama opposite effects loss of libido ayisavuki induku usuyashesha ukuchitha zonke lezo zinto so I always say be careful with using ama illicit substances in short udokotela uthi kuze uqhanyile kahle kumele ube kuyimood thizeni ezokwazi hambelane nomdavazo wakho this is indaba on Gagasi FM you can call me ku 0861596596 you prefer it umdavazo usopa or tips yes every Thursday between 7 and 8 umdavazo soke sikhona sikhuluma while sibheka umdavazo but sifuna ukuthi uwenze ubuphila and futhi akwazi ukuthi wenze umdavazo bese ugcina uyagula futhi sikhona siyakulekelela we are here for that and we are saying namuhla sex umdavazo uma usopa or tips we have a TikTok account indaba on Gagasi FM do like that status I'll also read my comments akho khona then ku Facebook page follow ipage lethu indaba with Alex let me read ama comments akho akhona ku Facebook page ye show indaba with Alex uzanele mazi uthi hey mina ngizwa kumnandi kakhulu uma ngithe nje ukuthinta kancane uthi ngiyathemba ukuthi Menelisi ungizwa kahle mangithinte nje kancane then ubheka imncwaba uthi we kanti nenza sex niphuzile nje ninjalo uthi ke hayi khona then ukhayelihle mqungebe uthi I enjoy sex when I'm sober uthi ka enjoy sex when I'm sober because I trust myself usilindile elingcobo uthi umuntu akabe sober nje kudliwane ngendlela kucace ukuthi ubani inkunzi when it comes to wona umdavazo zimisele welcome ukhona isex iba mnandi uma khona isidakamizwe esithile egazini amanye ama comments akhona udokotela uzokwazi engage to some of lama comments but ake ngithathe usithembiso Gumbi usemagabheni esithembiso welcome on Gagasi yebo sanibona khamba kahle hayi khamba kahle good sure ke ngizi comment yakho noma istory sakho hayi mina nami ngithi angikwazi ukuthi ngenze umdavazo ngisopa nje ngingenalutho kodwa nje into eyincede nje kakhulu mangiphuza amanzi nohlobo olithize ke lapho engengikwazi ukuthi ngidalwe emsakazweni ila ngiba sharp khona ke nami lapho so uma ungaphuzile kubanzinyana yini induka iqini ngiyakhathala ngingazi ngithi one round bese ngiyakhathala dokotela angazi ukuthi wenziwa yini na indaba yamanzi dokotela usekhona usithembiso no amanzi Menelisi it's not a problem it's not an issue ngiyawa understand wona and I contribute vele ekuthenini kwakheke into ekuthiwa i-nitrous oxide and i-nitrous oxide iyona edingakalayo ukuze kuvuleke imthambo ngoba phela amanzi anayo oxygen and i-nitrous oxide it has to do with oxygen so ngiyawa understand wona and ayalekelela ngempela le yotshwala ingakho ngisho ukuthi utshwala bungaba i-aphrodisiac initially but ekugcineni kwako konke kuba i-suppressant
I mean ubhuti nje lo ukhulumile ngendaba ye white wine wakhuluma ngendaba yama hazelnuts yes nakhona lokho sikubiza ngeaphrodisiac but it doesn't mean ukuthi ukuze ube ne-erection udinga kona no it's just an added value and khumbula ukuthi these are edibles so izinto esidlayo but when it comes to erection yomuntu or when it comes to ukuba aroused komuntu wesifazane it has nothing to do with utshwala it has nothing to do with anything besides biology now inkinga yotshwala ukuthi uyabujwayela and once wabujwayela yes once wabujwayela uzolokhu ubudinga ngaso sonke isikhathi ngoba wena engqondweni yakho utshwala buyakusiza kanti wena awuboni ukuthi kukhona inkinga khona so ugqiba inkinga ingakho ngihlale ngithi asiconfront inkinga sibheke imbangela yakhona and then bese ke siyagadla sibone ukuthi silungisa kanjani. Sithembiso ngifisa ukuthi la paint a picture uzophuzileke manje uyasho ukuthi uma bungekho utshwala akwenzeki uzobukhona utshwala nalobhiya wakho owuthandayo. Take us through uba njani umdavazo istyle ushayayo ulasta kanganani experience yakho yokugcina nje if you can share with umlaleli. Yabona nje mangishaye nje kakhulukazi amanzi ngiyawushaya mhlambe 1 round u45 minutes amanzi noma ngishaye lo hlobo la bhiya ke kona noma ngibuye ngikhatha kodwa nje amanzi mina hamba phambili kakhulu lo 45 minutes wenza itayila engaki uzisho nje futhi mhlambe shaya dog style shaya butterfly style la khona umuntu umdonsa echopheni lombhede mhlawumbe abuye abe ngaphezulu ilezo leke ngishaya kodwa ke mawuphuza ubhiya wakho bese kuba khona nalokho fatigue ebakhona ukukhathala kuba khona ukukhathala ngisese ngilala dokotela naye uthi mayephuza kakhulu amanzi khona ukukhathala mayikhona ubhiya bese ke kuba na well is debatable lo 45 minutes we round dokotela ungakwazi ungenelele no but vele menelisi amanzi impilo utshwala busimpilo amanzi impilo so vele uvumelana nako konke you know okuphathelene nokwempilo when it comes to do with the medicine amanzi wona iwona zokunikeza a better effect and iwona zokunikeza a better outcome kunotshwala na inkinga la ikhona so uvumelana basically nento engishoyo dabeni ka 45 minutes around dokotela well u45 minutes it depends umuntu engalast u45 minutes menelisi engawulast kuya depend ukuthi wenzani unobani kwenzakalani and of course kuba khona nemthelele ekhuthazi kuba khona into eyiningi but umuntu engawulasta u45 minutes kungabikho futhi inkinga. This is Indaba on Gagas FM on Thursday by Lifestyle and we call it Sex Indaba. It's not suitable for izingane. Do you prefer umdavazo wakho uthe ukuthinta kancane noma uthenda ngabe uphuza amanzi noma right usoap? Let me hear from uSandile Mkhize usemsinga. Sandile, welcome on Gagas. Ngishonela. Khamba kahle khabazana. Siyaphila futhi njani? Ngicela ungiphamisele izwi nje lapho Sandile Msinga so that bekuzwe. Yebo futhi ngicabanga ngiyazwa. Yes, okay. Nginenkinga enginayo ngifuna udokotela engihlazulule yona. Nginabantu ababili. Abantu bama babili nginenkinga ukuthi uma ngabe ngicasukile kulo munye impela kwenzeki lutho kuze kuse futhi neviki ngaphela mangisamcasela ngithilisi zesilungise lonto bese ngiba right kodwa khona lo munye noma ngabe silungisile noma silungisile inkinga yethu mangifika nje kuye ivele ikhaya bayazana labantu ababili bayazana kakhulu futhi babangani dokotela so but kushuthi wena usitshena kahle kahle ukuthi hayi usesithenjini impela mina ngiyabazi ukuthi ngiyiso futhi kodwa nje uma kuhle nje kuba mnandi kibo bonke futhi ngibafika ngendlela eyodwa okay baba and usuke wayebuza ke mhlambe ukuthi uthanda bani kunomunye indlela ngoba ngicabanga ukuthi kuyiyena kakhulu lo ekunokwenza ukuthi mangicasukile ngizizwe ngazi ukuthi iyena ngoba umuntu mina ngeke ngimthande ngembono unembono emihle ehlizile inokwakhe ngoba ngisenhlweni nana zokuthi
ngizoqala ngayo ukuthi ngimbuyise ngimfake ekhaya ngendlela ukuthi mayijulile uba nenhlelo zokwakha. Okay, no ubhuti ngimuzwa kahle kulula Menelisi, you know. Yazi if umuntu wesilisa uthanda umuntu wesifazane, even ukucasuka kwakho kuyahluka, even ukuphatheka kabi kwakho kuyahluka. Kuya kube khona la uyakuphatheka kabi khona kodwa ungabi nandaba. Kodwa ubone la uphatheka kabi khona ushayeke ngempela kuzwele Menelisi uthathe even iviki ukuthi urecover njengoba esho nje futhi. So bengimbuza le ndaba yokuthi yena ubona ngazathi mhlambe inhliziyo yakhe ilele kubi kakhulu ingoba inhliziyo yomuntu wesilisa ilala towards la abona khona ukuthi engakha khona. But now of course kunezinto yena ubhuti okumele ayilungise. Sikhuluma abantu ababili la. Engabathanda yena asho ukuthi kwenzeka yonke into ngendlela kwashawacima, but inkinga ababili laba bantu and abafani. So vele ubunxushunxushu angeke buze benzeke yena ngendlela ecabanga ngakhona ngoba phela uvunyelwe ukuthi lesimo akusona asenzeke. Akangakhohlwa ke ukuthi udila nabantu ababili abama individuals and ngeke kuhlale ngabikho ukuzwela nakubona, ngeke kuhlale ngabikho umona nakubona. So of course ubunxushunxushu kumele ububuke ngenye indlela mawuyindoda ethi ithembile ifuna ukuthatha isithembu. Uyayithola Sandile? Ngiyayithola kodwa ngina lapho ukuthi angakaphenduleke ekuthenini ngoba ngibathanda ngokufanayo kodwa kunalokho ukuthi lo ngizwela kakhulu make saphazamisana naye. Ngoba khona ukutrustana doda. Ngimphendulile ubhuti ngathi yini ukuthi ngizwele kakhulu make saphazamisana naye kodwa lo munye ngiyazwela kube into engisheshe ngiyikhohle. Baba njengoba bengishilo ukuthi angeke abantu bathande ngendlela efanayo. Yes singakhuluma akwazi angeke futhi kulingane ngoba benze ngendlela efanayo. Njengoba eshilo ushilo ukuthi yindaba kuzwele kakhulu kulo omunye onama ideas. Yes unama ideas. Uyabona ukuthi lo muntu amahla ngithi uyazizwa uyamthanda kuleli khali kababeni uzofika kuqala kodwa lo munye ngicabanga uzofika lethi kodwa yena make noma ngabe kunini ngasiphi isikhathi ngathi ngamthasha njengesandla ivele nje induku yithi manje ikhamba. Kodwa udokotela ukuphendulile, I can tell you ngabe ijury ukuphendulile. Thanks Sandile ukuthi ukwazi ufone, siyabonga. Sikufiseleke okuhle kuyifamily ufuna ukuyiqala, siyabonga. Ngiyabonga Sandile Msinga ebeka istory sakhe 0861596596. Take us through kwenzakalani usober and noma ukuthi ke mawuthi uyathinta noma kukhona isidakamizo ngabe uyasidla sisemthethweni kodwa. So take us through ukuthi ngabe kuhamba kanjani, we prefer kanjani umdavazo wakho 0861596596. Let me take uMilisiwe Jama ukwaMashu. Milisiwe, welcome on Gagas. Hello. Khamba kahle Milisiwe? Ngiyaphila njani tatelo? No siphilile, yes, nginodokotela uMshengu uMenelisi Undwano. Yes. Ya nginenkinga la and mina mangiphuzile nje ngathi ngenza icansi. Ngiya-enjoy futhi khona mangidala kakhulu. Mase kuba khona inkinga ke yenzeka ke ensukwini nje. Ngathi ngithi ngenza ucansi 3 days. Mangithi ngikwaphuma i-condom ephelele ngaphakathi angazi ukuthi mhlawumbe yasala kanjani and ayihlephuke ndawo iphelele nje. Natamba futhi mangithi kwaphumela. So ama-condom amabili aphuma after 3 days of sex wophuze kakhulu? Ngiyacabanga ya ngoba ngenze ngiphuzile vele. So ngokwakho nanenza isikuni? Futhi yasala ngaphakathi mangicabanga. Before udokotela ngena, can you describe ukuthi ke mawudakwe kakhulu uphuze kakhulu usuke kunjani, usuke ubona ukuthi kwenzakalani noma usuke sekuba ne blackout sometimes? Ya yena kaphuzi uyabhema nje kuphela. Mina ngambuza ngathi mina hawu yini ngasayiboni pho ethi mhlawumbe ujaye mhlawumbe khona la kwenze khona because anginakanga nami because ngabona nje ensukwini bese ngithi hayibo kanjani because yaqala ungenza lento. Dokotela Ntombi zodwa kuyivajana nakho kuphuma ama-condoms amabili after 3 days of umdavazo. Okay. Ngiya-understand le yokusalela kwe-condom ngaphakathi. And kuyadependa nanokuthi umuntu wesilisa mayesechithile
kuthatha isikhathi kangakanani ukuthi aphume ngoba the more uhlala ngaphakathi masuchithile induku izobohla so i-condom angeke isafitha ngalendlela ekade ifithe ngayo before. I mean uyakubona menelisi mawuthi ayisebenzisa i-condom uqala nge-condom usize wakhona uyiloyo wona mawusuqedile uyisebenzisa isuke isinwebekile but kuyenzeka i-condom ikwazi ukusala ngaphakathi umuntu wesifazane. Now asikhumbuleke la kune element untokazi uphuze over 3 days kunezinto angayikhumbuli in between. Now yes kupossible engaba ama condom ngaphakathi kuyena but into engixakayo la ukuthi akezwanga kanjani usho ukuthi for 3 days akaze abe sober ebe intoxicated for 3 days ntokazi Melisiwe Hello. Yes for 3 days unga-understand ukuthi kwenzakalani ezweni Ngabona ngakusasa ngithi ngiyageza bo akukho futhi la kubuhlungu khona ngithi ngikandawo nje nginormal nje yonke into. Dokotela no njengoba ngisho if kuukuthi uzokwenza ama round amabili with ama condom amabili uzokwenza ama round amathathu with the condom kuyenzeka i condom isalele ngaphakathi ikona ke lokho ngikusho ukuthi she wasn't aware because of his state you know sack now masevuka ngakusasa usevuka sekuphuma ama condom amabili okanye angesazi phela ke mhlamba afakiwe kodwa manje afakwelana ayafihlwa. Let me ask Melisiwe with us Jajani on the show as we sharing his story sakho if you saying ukuphuma uyazazi uadmit ukuthi uphuza kakhulu kukhona nokuxaka uma ngathiwa nje ubona noma udokotela uyawashiya ama numbers akhe la so kukhona nokuxakile okwenza ukuthi uphuze kakhulu stress nje kuningi stress dokotela now yes menes bengishilo ukuthi yazi kwesinye isikhathi ukusebenzisa something ukuthi ube nenjabulo is a problem especially if kuzoba into illicit and bengikupick up lokho kuntokazi ngendlela khuma ngakhona ukuthi no kukhona lento lena engamphethe kahle ingakho ewela ekuthenini before ayo engage kumntavazo kumele aphuze but ngiworried ngaye ngoba akakwazi ukurelax lokho and lokho kuzombeka engcupheni yokuthi alimali so yena into engam-advise ngayo ntokazi ngiyazi ukuthi kukhona la ushayeke khona nginga-advise ngokuthi uhlale nomuntu phansi oyi-professional wenze i-counseling udalule ukuthi yini lena engaphakathi ekudlayo ukuze sibone ukuthi singakulekelela ngandlela yiphiyona ngoba uzogcina ngempela uba senkingeni ungabusakwazi ukuphuma kulesimo okusona. Uyayithola leyo Melisiwe? Ngiyayithola manje ucela ukubuza udokotela ngoba aphume nje ikhohlapha inkinga ezoba ngaphakathi kimi mhlawumbe indlela engenza ngayo. Now of course kuzodependa ngoba phela ikhona i-risk ye pregnancy so if kukuthi umuntu ebeyifakile i-condom and wachithela ngaphakathi kuwena yagcina isala kuwena ngaphakathi lawo ma-sperms lawo asangaputshuka and ayithole ngempela esengena ngaphakathi emlomeni wesibeletho adabule aze aphumelele ukufinyelela eqandeni so ikhona i-risk ye pregnancy ikhona i-risk ama infections. Uyayithola Melisiwe? Yes kumele ubone i-professional kakhulu yezempilo. This is Indaba on Gagasi FM. We're looking at matters of umdavazo, usober or utipsy. Or do you prefer it umuntu vele ungaphuzi kodwa ke you know ukuthi hayi a game when it comes to umdavazo. This is Indaba. You can catch Indaba every Monday or 7 to 8 so open line nabo menelisi wakandwana then ngama Tuesdays 6 to 8 so ekhona Alex Mthiana as ngimbambele namuhla Tuesday to Thursday and ke after 7 maku Thursday sikhuluma ke ithinta ke umdavazo. Namuhla do you prefer it tipsy or sober? And I'm joined by Dr. Nkosinathi Shabalala. He is a sexual health specialist and a family practitioner. Let me now take Zwandile Khomo Elanscope. Zwandile, welcome on Kakas. Mtendwana. Kamba kahle Khomo? Siyaphila njani nodokotela lapho studio? All is well. Mtendwana. La, nginenkinga la msendane mina nodokotela la. Ngumuntu mina bethu like ngiyabhema enkantini umuntu futhi uyaphuza.
but la angazi noma soyinkinga la ngibona ngathi inkinga yazi umuntu if kuthiwa mhlawumbe like uphuzile like ngoba phela kuyenzeka sometimes umuntu agcina siyashaya neqosha yabo then umuntu enzeke kumdavazo la umuntu yena uyawenza impela ngoba futhi umuntu yabo nje wathina sithanda kanti umuntu uthanda nedufuzana yabo idufuza sifuna umoya yawo manje nje umuntu uyashaya impela umdavazo kodwa manje asheshe ukuchama la kodwa hayi ngeke still thothi ifamily inkunzi la uphinde uqhubeke mhlawumbe lapho yabo phezulu kwalapho nje ubothi yes kodwa la asheshe ukuchama kukhona miningi kakhulu Doc. Now lana manje si ubhuti ukhuluma izinto eziwu2 ukhuluma ngotshwala aphinde futhi akhulume ngogwayo hlaza sure ngicabanga ukuthi even in between itobacco nayo ikhona because ugwayo hlaza is cannabis and then utshwala is ethanol now vele ke unezinto eziningi ezi-actor against him in terms of weed ugwayo hlaza uma sewufinyelela la ungamele ufinyelele khona kuyi-level ephakeme then ukwenza ukuthi imizwa yakho ibe very sensitive ngoba umanipulator basically even ingqondo ugwayo hlaza so ukwenza imizwa yakho i-act ngenye indlela and if kuwuthi sekufika kuvuthondaba then uyashesha ukudedela. It's one of izinto esibukayo as one of ama causes of premature ejaculation. And if kuwuthi ugwayo hlaza sewungaphezulu kwale level engiyishoyo kumele kube ukuthi senza i-detox. And umuntu simclean sipushe out of i-system yakhe le ndaba yayo i-cannabis. Bese ke utshwala ke opposite. Khona excitatory, inhibitory. In this case yena usengene in both situations. Ugwayo hlaza awusavumelani naye, utshwala nabo awusavumelani naye. So kumele naye abuke ukuthi lento asengene kuyona uzoyilungisa ngandlela yiphiyona. But ikhona indlela yokumelekelela and ziningi indlela singayibheka ukuthi singamelekela kanjani ukuthi aphume kulesimo lesi. Uyayithola Mzwandile ngiyayithola kancane la ndathi umuntu nenkinga nje la kajwala ukuyenza yabo nje during the week nje ngeke umuntu usenokufuna ukulala ngendlwabu la mebhemile enze zonke izinto ngisho kuthiwa ke umuntu esifazane noma ushaye nje ugwayi wakho indlwabu uyibamba kakhulu hayi ubamba kakhulu ayina ukudolo usudonsa nayo usuqenyelele kabana la hawo ihlubu lale flat lapha ukude kangakanani umuntu wakho nawe distance yanibalo ku distance now manelisi njengoba ngithi ugwayo hlaza umanipulator ingqondo naye ngokwakhe njengoba esho nje ukuthi ufuna ukushaya indlwabu that means ukuthi akakhona even ucontrol imicabango yakhe uma kuukuthi yena usekwacabanga ngocansi iyona nto edlalayo emqondweni wakhe leyo and the only way angenza ngakhona ukuthi induku ibohle masiqhanyelwe ukuthi achithe. So maye ngekho umuntu wakhe eduze kwakhe uzocabanga ngani ngokuthi ashaye indlwabu ukuze athole i-release khona kuzoba khona i-relief. So nayi situation la embeka khona ingakho ngithi asibheke lezi zinto ayisebenzisayo ukuthi singayinciphisa kanjani abuyele back to ukuphila nje impilo ewuyena without ukudinga ezinye izinto engaphandle. You get that Mzwandile? Hayi ngithola kahle but thanks Mzwandile. Quick one Dokotela, you said umuntu ofana noMzwandile uyakwazi esizeke. Ngiyazi ukuthi umuntu usumbona i-consultation for benefit of umlaleli umuntu mayisexa kwe ugwayo ohlaza iziphi indlela 1 or 2 ukuthi ekwazi iphume kule addiction esuke ikhona. Okay. When it comes to treatment iyahlukaniswa i-treatment khona i-counseling which falls under psychological treatment or what we call psychotherapy. And then bese kuba khona i-medical treatment. Now i-medical treatment ifika in the form of detoxification. La esikunika khona i-medical treatment ukuthi siyipushe out of the system indaba ye-weed, indaba yokuhlaza. Now with the psychotherapy part, it has to do with ukuthi umuntu sizomnikeza kanjani ama-coping mechanisms ukuthi njengoba se-addicted kuyona uzohlala kanjani without it and mayiseyicabanga uzokwenza kanjani ukuthi athathe isinqumo sokuthi angaweli kuyona bese ke simnikeza ke the element yokuthi angayihaleli which is the medical treatment.
ngoba inkinga once wayicrave into uzoloku uyicabanga uzoloku uyifuna uzoloku uyihalela so sitargeta ngaleyo ndlela i-treatment sidila with the psychology bese sidila with the medical treatment. Indaba on Gagas FM umdavazo and the show is not suitable for abantwana. Ngikhumbuza ukuthi on Gagas FM app uzoyithola i-recording yale show amanye of previous weeks ukwazi ubona ikhamba kanjani ukuze enhanceke nomdavazo wakho uphinde uphile. I-recording yale show uzoyithola nje just after 8. This is Indaba. Aaron Bonkosi uthi kona ku right kwesinye isikhathi ukuthi uma uyenza ukuthi ukuthinta nje amaglass ambalwa ewayini kancane uthi ke bamnandi kakhulu umdavazo ama round abelokhu ephindeleleka. Mr Kwaito is saying yena nje before ezokwazi umuntu emlande ukucela ukuthi edlule kuleyo ndawo yokuthenga iwayini elibomvu so that yonke into ihambe ngendlela. Then there is uNtibane Ntshangase uthi ke Menelis imnandi kakhulu noma umdavazo umnandi kakhulu mawuphuzile uthi khona isikuni sakhona uthi hayi siphezulu kakhulu and mawuphuzile uba active kakhulu iyangena ke dokotela lento yesikuni ke manje uthi kuphuze mawuphuzile isikuni sakhona simnandi ngicabanga ukuthi kukhona ke ma health implications akhona but asijajana but ke akwengizwe iperspective yakho dokotela. No, Menelisi, there are definitely health implications ngoba if kuuthi uzoba under the influence then there's loss of inhibition. Now inhibition into ekwenza uvimbeke ukuwela eweni lokuthi wenze isinqumo you know esizogcina sibeka impilo yakho engcupheni. So there is inhibition. So vele utshwala if kuuthi uphuzile uba nesibindi ngenye indlela wenza izinto nawe ongacabanga ukuthi mhlambe you know you are capable of ukuzenza if usober. Utshwala vele bunayo leyo effect leyo. But bengifuna ukubeka something with regards to red wine. Yeah. So red wine ibucayi when it comes to sexual health. Yeah. Ngoba manje red wine inama purines, red wine inama elements laphana ama aphrodisiac and kuyadependa ukuthi usuconsume into engakanani. I mean bawu 3 abantu abakhulumile but labo bawu 2 bakhuluma about iwine. So red wine yes inawo umthelela in terms of being exotic in that way when it comes to mdavazo. Awesibuyele lapha ke isikuni uthi usimnandi kakhulu makuphuze. What about the married couple ahleli ndawonye athinta nje kancane athi just enjoy isikuni obvious bayasenza but what about bona ke kule case ordinarily bayenza vele isikuni bephuze besebenza bukhona ubungozi ukuthi omunye egcine ekhohliwe ukuthi hayi siqhubeke nje nesikuni sethu but sekukhona ukuba ukuthi kukhona utshwala obukhona. Okay. Now a married couple the first thing engiyibuze because I consult quite a lot of them. Niyafuna yini ukuthi nibe nengane njengamanje noma cha? Into yokuqala engiyibuzayo. Now okwesibili engibuzayo ni faithful yini towards each other ngoba nalokho kubalekile. Bese ke ngiyabuza ukuthi niyayisebenzisa yini condom or not. And if bezoyisebenzisa kuba khona isizathu sokuthi bayisebenzise condom. So if there's a married couple dedicated to each other akekho chithayo and bavulelekile ekutheni mandisa umndeni then there's no issue ukuthi nibe nesikuni whether ni sober or whether niphuzile. There's basically no problem there. So mabefika kukhona ama married couples okubatshela ukuthi hayi seyisikhathi ukuthi nisebenzise condom manje ngenxa yinkinga abenibhekene nazo noma isimo senu. Of course kuzodependa on the outcome of the consultation ngoba kuba khona abantu ababa honest kube khona abantu abangabi honest. So kulabo abazoba honest then kuzoba lula for me ukuthi nginikeze iadvice you know ephelele kunokuthi ungabi honest ngoba if kuukuthi uyaphumela ngaphandle and mhlambe uyasola nawe ukuthi unawo ama STI then be honest ngoba akusuke kuphela olimalayo ilo omunye umuntu naye uyachaphazeleka and futhi uyalimala. So kubalula ukuthi ngikwazi ukusiza abantu abahlangene bekuyi relationship if kuukuthi there's going to be honesty. So whenever abantu mabeza bezo consulta ngiyake ngicele ukuthi at least before we start I consultation ngicela ukuthi nibe honest fully khona ngizokwazi ukunisiza. We live ku TikTok Indaba on Gagas FM just like nje status set even after 8 so discuss khona si digest okade kwenzeka kuyona ishow. Let me take uPhilisiwe Manci eRichards Bay. Philisiwe, let me hear from you. Do you prefer it usober or kuyikuthi nje uthe ukuba tips? Sanibona studio njani? Yes siyaphila Philisiwe kunjani?
ingapheli. Mina Nkosana, I've tried sober, I've tried it ingekho sober, it does not work for me, and angazi ukuthi yini engangisiza. Angisiyi umuntu othanda utshwala, but my partner suggested ukuthi ngoba awuthandi kahle i-sex, let's try utshwala, you'll enjoy. I've tried iwayini, I've tried i-gym, I've tried amasayida, still I don't enjoy. I've tried it sober. The only time ngathi kwaba ngcono it's when I tried insango, because I felt ngathi angazi kwangathi angikho ngikhona. Yeah, engazi ngichaza kanjani ukuthi angazi nami leyafika inganginayo, but I realized ukuthi after trying konke lezi zinto still I just don't enjoy it. Dokotela, quick one nje ukuthi uma ukuthi umuntu ofana nophilisiwe ucansi akalithandi at all, uyasho ukuthi egcineni ukuthi insanga engathi yamenza ngathi kuba ngcono ephuzile engaphuzile kodwa nje akaluza ucansi. Inkinga kuqala then bese kuba i-solution. Ngisacela nje kumbuza umbuzo oyi-1 Philisiwe. Wena ngokwakho yini oyibona sengazathi ikwenza ungalithanda ucansi? Ngoba ngiyacabanga khona lento ekhona ekuvimbayo ukuthi ube uwena fully uze udinge mhlambe enye into ukuthi udambise yonke imicabango yakho. Yini le ekuvimbayo? To be honest, Dokotela, angazi, but ngiyangicabangela ukuthi ngathi ngaba nezingane ngimncane, and mhlawumbe i-treatment engayithola ngalesa sikhathi because I was 17 yangenza nje ngayiboka into engiyenzile ngaze ngazala iyimbi i-wrong. Suyitholile ke Dokotela? Yes, Dokotela. No, then of course lokho kuzoba nawo umthelela ekuthenini indlela acabanga khona izoba nayiphi yona outcome ekuthenini uyibuka kanjani impilo. Njengamanje uyasho waba nezingane ezincane, oba nezingane esancane, so akafuna ukuphinda amaphutha afanayo. Now uba kanjani nezingane if umuntu wesifazane wenza ucansi? Into yokuqala leyo before even if uya kodokotela uthi uyozama mhlambe ukukhulelwa artificially, ucansi ilona olihamba phambili. So of course uzoshayeka ngesimo sokuthi usekwalimala akaphathekanga kahle, therefore uyacabanga ukuthi uma ngizonikezwa omunye umuntu ingane am I gonna get the same treatment? So kukhona into lana embambayo ezogcina imfaka ekuthenini angabavuleli abanye abantu isikhala ukuthi babe sempilweni yakhe ngokuphelele. Dokotela, ukusiza umuntu ofana nophilisiwe nomunye umlaleli, how do we get hold of you kuyona le ndaba? Uthanda umdavazo noma unenkinga nje engabe ikhona ethinta ucansi noma impilo in general? Ngiyabonga Manelisi, ngiyatholakala enambini yocingo ethi 063 847 0511. Ngizoyiphinda 063 847 0511. Eyase office yana ithi 031 065 0226 031 065 0226. Ungashaya ke ucingo uze uzokwenza appointment, uzongibona ema-office ami ase-9 Dorothy Nyembe in Durban Central, and ngingatholakala ku-TikTok na ku-Facebook as uDr. Shabalala. Thanks Dokotela Shabalala. And this show was produced by Mr. Siphelele Nzuzo, content producer, Gwanda Zungu as a technical producer. Manelisi Ndwandwe